Yabona ku-irrelevant ukuthi umzali akutshele ukuthi ngakuzala. I-irrelevant leyo nto. Noma ubani wengayenza. That one is easy. Just a matter of few seconds ukuthi kwenzeke leya mpahla. Noma ubani wengakwenza lokho. Ngisho nabadlenguli bayenza leyo nto. Umzali methi ngakukhulisa. That one hits harder. Hayi ungangitshela ngakuzala. Vele uqonda ukuthi walenza ucansi. Yabo? Ngoba in most cases vele kusekumnandi kini nobabili. Ngingekho mina. Yabo? So kusekuyibenefit yenu. Mina ngeoutcome vele ukuthi kwakumnandi kunina nobabili under normal circumstances. Mongadlengulwanga. Kodwa uma uthi ngakukhulisa hayi phela lonto awuyenzi amaminishana lawa owenza lapha ya ngasese lokho kudinga ukuthi ube khona ube present ube there day in day out ukuthi wena uyazi ukuthi ngiyaphila yayizwa lonto uyazi ukuthi ngiyafunda uyazi ukuthi ngiyadla yabona ke lokho ke akukho ke emnandi lokho ngoba uzohlukana nayo impela lento ikhonzile kuthiwa eyokuthenga ukuzala ini leyo ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona possibilities are infinite in the universe your own consciousness is your own limitation kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona beka phansi umoya ungatatazeli uyabona Nkosi ngisize ngingalikhohlwa leli point leli engizolisho ngasekugcineni eliphathelene nabesifazane Nkosi ngisize uma ngikhohliwe ukulisho hayi niyongikhumbuza ngolenzela nje ivideo yalo separate yabona ke umzali umethi ngakuzala khumbula phela ukuthi ibe khona nje possibility ukuthi angangizali yena yabo lonto ayona into ayenza consciously uyengazi nanokuthi kuzoqhamuka mina uyengawazi lokho uyengazi nanokuthi akukho emandleni akhe ukuthi angizali awukho emandleni akhe imbewu ayike emandleni akhe kunabantu abafisayo ukuzala manje abazele kodwa yezwa ngoba akukho emandleni abo kodwa ukuthi ngakukhulisa lokho ke kusemandleni akho ke lokho ke kusemandleni akho ke lokho consciously mina ngangazalwa noma inobani kuyimanje ngizalwe noma inobani because there was limitless and infinite possibilities ukuthi ngizalwe noma ubani kuyimanje ngila who knows next time where will I be who knows last time where was I so that's one akukho kwipower yakho yabo kuyimanje osazozala akazi nanokuthi uzozala ngane njani akazi nanokuthi usazoyizala for that matter kodwa uyafisa akayazi izobe njani akayazi ukuthi akazi lutho ngayo i-natural process leyo yemvelo asizele ekukhuliseni hayi lapho ke yabona masoso umdala nawe usukhulile usumdala phela uyaqala ubuke manje ubuke umzali ngeangle yokuba umzali nawe uthi kahle lo mzali lo wawe umzali yini ngale kokuthi phela ingane misencane miyibona umama noma miyibona ubaba nje kuphelele ukuthi uyondla noma kudla ayinandaba nalokho ingane ukuthi unani uyasebenza noma kase ayinandaba nje nalokho yazi ubaba lo okay umama lo alright kodwa musuyibuka from the perspective yokuba mdala ke manje ukuthi lona wena yona ingane yakhe at heart usuyibuka nanokuthi to the point ukuthi awubandla phela mind you mase somdala usukusomunye umuntu sukusomunye literally omunye umuntu shiya ukuthi umzimba usafana and vele ke ama cells ayekhona ebuncaneni bakho are not the very same cells akhona manje okusho ukuthi vele omunye umuntu yayizwa lonto manje usumbuka nawe usubuka wena usuzibuka wena at an angle because uwena lo semncane wakuwomunye umuntu wena lo omunye umuntu futhi loyo usubuka leya ngane nomzali wayo ukuthi lo amzali lo
treat kanjani lengane usuke usubuka iTV lapho wayitreat kanjani lengane uyabuka as much as wengenalutho lo kodwa ayube khona bandla ubezama as much as ubengenalutho kodwa ube khona ubengasebenzi impela kodwa ubezama ngiyakhumbula nje efika namaships mhlambe ngiyakhumbula nezinkulumo engitshela zona ukuthi mntanami ave ngikuthanda kwawukuthi uyakwazi ukubona lokho at a distance uthi hayi lo mzali lo man been there kushiya ukuthi isimo bese ngamvumeli kodwa ube khona and uyazideserve izithelo zami ngiyambonga ke nje manje uyazideserve izithelo zami ukhumbule ewa nawe evuka so lase kuhuwe loyo osubuka izinto ngaleyo angle yabo indaba yokuzala ukwenza nje ucansi manje vele sokumnandi vele i-aftermath iyalapho ke iyo ke ehlukanisa inhloko nesixhanti that is why ngampela umuntu ongazange azabe present enganeni esayizeleke akadeserve ithelo lo muntu udeserve nje ukuhlala lapha ya njengezibukeli zonke zomphakathi ingane mangabe isiseshashalazini naye sisebalazweni isinconyo deserve ukuhlala lapha ya ngoba noma ubani wengayenza lento ayenzile ukuzala bengayenza noma ubani bengayenza leyo nto yabo kodwa ukuba khona there asikakhulumi la ngokuthi uya afford yini noma uafford but you are there you are trying your best that's what we are talking about la yabo nali ke leli point leli emele ngene kulona engithe elabantu besifazane abantu besifazane njengoba ngangayenza ivideo ethi twesilisa akabalekile ukudlula umuntu wesifazane wesifazane akabalekile ukudlula umuntu wesilisa yes ngisho enganeni kunjalo umuntu wesifazane ake siqale nje la practical enkantolo uma eyobopha lo wesilisa kufike kubuza ukuthi right ingane le yodliwa malini usho ukuthi hayi yondliwa ngo-6,000 ngenyanga lengane le alright inkantolo izothini ke okay makunjalo wena baba uzokhipha u-3,000 nawe khipha u-3,000 ingane yenu nobabili phela gcineni yabo so sikuyeke nje lokho kunye kokuyimxhantela ukuthi uyasebenza yini wena usebenza apha and stuff like that kodwa fundamentally ingane yenu nobabili miye udliwa ngo-6,000 nawe khipha u-3,000 nawe yabo nawe khipha u-3,000 iba rational ngoba ekugcineni uyaclaim nawe eyakho lengane bambisanani kuloko uma amandla endoda uthola ukuthi ayaphela kwi-1,000 siyazi ukuthi kusho leyo ngane iphila ngo-2,000 khona ke into engakwazi ukuthi kwenzeka ukhumbule nanokuthi kushiyana ngezigaba la empilweni wena manje uzothatha ingane uyoyifundisa ezikoleni eziserious uthatha ingane uyigqokisa amagama serious uthatha ingane uvela uinflate indleke ezithile lapho futhi njengamanje lo baba waleyo ngane leyo usumfaka kwenye ibar manje you are raising the bar for yena manje of which lokho kumele umbuze ukuthi uzokwazi ukukwenza ngoba izinto zishiyana ngama levels mawukuthi wena uyabona lengane ayifanele nje ukugqoka kulezi izitolo egqoka khona ezinye izingane kumele ukubuka ukuthi nawe ke uya afford ukuyigqokisa kulezi ezinye ke zomntakabani don't raise the bar for ubaba wengane yakho ekubeni izokuhlula wena lo bhale yayizwa lonto ungani mesimhlula ibar oyiraise owena bese ugxika yena cha angabi kanjalo balansisa baba iba khona the best you can ayonke indlela mawukuthi izingane zakho ziningi kakhulu proportionally at least kunokuthi ubaleke ngcono ucaza izinto proportionally mawukuthi wena ufuna ukucaza u-3,000 sicazele zonke equal u-3,000 kunokuthi
cheme nalo uthandana naye ushaya amashushu uzoshawa.